Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni elinamandla igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umfundisi, omama ney'ntombi no-Sunday school in Jesus mighty name. Sewumama ngiyabingelela ngicabanga ukuthi seniyangazi. Sewunesikhashana ngibakhona. Ngiza nje ngizobonga nje uNkosi uJesu ukuthi engivulele umnyango ukuthi nami ngizobalwa nabantu abazoya ePhasikeni. Sekuneminyaka ke bazalwane nginganazi iPhasika. Isizathu salokho yiwona lo msebenzi ongapheli. Yiwona lo msebenzi. So manje uNkulunkulu nje uvele wangifohlela because bengibese ngazi ukuthi mina ngeke ngiye emsebenzini ngoba kuhlale kuthiwa kuyashota and futhi uma ufika emsebenzini awubalwa indaba yokuthi bakhona abantu abasuke beya emalivini abaziwayo. So nje ngithe ngiyikhulumela nje mina nomphathi isurprise nje uNkulunkulu angenzele yona. Ngithi mina Nkosi yami ukube kuthiwa bengazi ukuthi ngingena kanjani ngePhasika bengingathandi ngePhasikeni but ke ngenxa yokuthi umuntu akazazi noma ngabe uzobe sebenza kanjani angithi iroster yethu ayikaphumi ithi roster. So avela angakhuluma umphathi avela sukuma yodonsa ingithini la ayidrafte khona adonsele lo phepha buke athi u-off wena. Athi ngithi mina ngempela mphathi athi yena u-off. Ngithi mina kusho ukuthi sengizokwazi ukuthi ngibhaliseke ngoba phela bengisesidididini ngingazi ukuthi ngizohamba ngizokwenza njani angizazi and phela kubhaliswa ela ngithi manje ke masethi umphathi hayi uzoku-off wena ngathi Nkosi ngiyakubonga ngifohlolwe wena ke la bengingazi aligcina kade iPhasika. So uNkulunkulu ungifohlelile lokho kukhulu kakhulu mina ngeke ngithule nabo. Ngithe Nkosi ngizosukuma ngikubonge because kube amandla akho akukona ukuhlakanipha kwami akukona ukwazi kwami. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ungigcinile ubusuku nemini sonke isikhathi unami nje noma mhlambe ngeke ngasukume ngithi Nkosi ake ngenze intando yakho emsebenzini ngisukume ngihambe ngifakaze ngibafakazele labo uNkulunkulu angiphe isikhathi sokuthi ngibafakazele. Ngeke ngibona ubuso uyabona ubuso bomuntu noma ngabe uyagula ukuthi kodwa lento oyishoyo uyayamukela futhi iyamthokozisa ngaphakathi. So akulona ize ukusukuma ufakaze ngoJesu even if umuntu ulele phansi akakwazi ukuthini kuba indlebe yona isaliyezwa. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu sengathi angangena amandla ukuthi ngiqhubeke ngikwenze lokho ngoba ngikhumbula ukuthi ngike ngaba seFarenegeng ngibambe khona itoho phela khona isikhathi sasisiningi but leso sikhathi ngiyabuka ukuthi sasingasebenzisi ngendlela efanele. Kukhona omnye usisi nayo owayenkosikazi kaMfundisi masitezi sobabili salibona iphutha lethu ukuthi sinesikhathi esiningi siyojeza kakhulu. uNkulunkulu uyosijezisa kakhulu thina ngoba siyalazi izwi lakhe but asihambi siyolinikeza abantu abalidingayo. Sidiscuss ngalento ngelilanga ngiyabonga uNkulunkulu ngoba ngasukuma ngathi yabona ke this week uzobona mina ngasukuma ngahamba ngashona. Mina ke bengingaqashiwe khona eFarenegeng but bengilethiwe ukuthi ngizokwenza lo msebenzi yena uqashwe khona. So ngahamba ngangena khona amahodi ngangena ngayibeka indaba. Abantu abaphakamisa izandla lapha angibazi ukuthi bangaphi baziwa inkosi. So isikhathi esiningi siyadebesela sizidele sizibona ungathi asiluthi ngathi abantu ngeke baze basizwe ngathi into esiyiphethe ayilutho kanti into esiyiphethe ingaphezulu kokucabanga kwethu. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu khona izwi lenkosi elithi mkhulu ongakini kunalo osezweni. So ngiyambonga kakhulu ke bazalwane inkosi uJesu ngizoba khona kwabahambayo in Jesus name amen.